Sanibonani nonke sizwe sakithi Mzansi. Ngibingelelwa umqansa wakwaDumakude eMsinga endaweni yaseMachumeni. Bafowethu nginibingelela nje ngeneme kahle. Ngeneme nje ke akukho umthetho kwenzekile kimi kodwa nje ukuthi ngoba ngumuntu ozwelayo kakhulu mangabe ngike ngabona isimo somunye umuntu ngazi ukuthi asikho right kahle. Yazi kune video la engiyipostile ngicela usizo kukhona ingane yami bengifisa ukuthi ngithole umuntu ozoyigada. Ngendlela abantu ababe baningi ngakhona bekhomenta becela abanye beze bengifonela bethatha inamba yami ku Facebook bengifonela. Kwangithinta kakhulu lokho enhlizweni yami. Abantu bebika izimo abaphila ngaphansi kwazo. Akade ngingalindele ukuthi khona abantu okungathiwa baphila ngaphansi kwalezi yazimo. Bafowethu manje ngifisa ukuthi ngelule isandla ngendlela engaselula ngayo. Indlela ke engifisa ukwelula ngayo isandla ngoba iphakethe lami nami akusho ukuthi liqumbile. Ukube kuthiwa liqumbile bengizohambe ngibanika imali umuntu nomuntu. Indlela engifisa ukuthi ngelule ngayo isandla ngifisa ukuthi umuntu odinga usizo lomsebenzi noma ngathiwa ihlobo lomsebenzi akawufunayo kanye nesimo akabhekene naso uma ngabe engesabi ukusivezela umphakathi ukuthi ubhekene nasiphi isimo ufuna umsebenzi. Ngifisa ukuthi abakhona around la eGoli singakwazi ukuthi sihlangane nabo senze ivideo ngibacelele usizo ngendlela engingabacelela ngayo. Ngikwazi ukuthi ngiposte kubona abantu abangakwazi ukuba nosizo ngoba le nto ingithinte kabuhlungu enhlizweni yami ukuthi kanti ngizitshela ukuthi nami ngixakekile empilweni kanti kunabantu abaxakeke ngale ndlela. Ngiyacela ukuthi umuntu engazenyezi ngoba ingane engakhali ifele embelekweni. Ngendlela akade becela ngakhona usizo kimi kube kuthiwa bengisenalo usizo lokuthi ngingakwazi ukubasiza bonke. Ungabe ngikwazile ukuthi ngibasize. Kodwa ngenxa yokuthi ngoba bengidinga umuntu oyedwa, lo muntu oyedwa ngigcine ngikwazile ukuthi ngimthathe. Kodwa ngiyafisa ukuthi nabo besizakale bewuthola umsebenzi. Baningi kade befona khona abafona bekoThekwini, khona abafona ko North West endaweni nje eningi, khona kade befona beseSwazini. Ngabona ukuthi okusho ukuthi social media unamandla. Abantu ngingakwazi ukuthi ngibasize ngawo lo social media nami nginawo ngikwazi ukuthi ngiposte ukuthi umuntu othile uthi ucela umsebenzi osendaweni eso. Inamba yami ke ngizoyishiya lapha, ngizocela ukuthi nixhumane nami uma ngabe ufisa ukuthi ngikusize. Ngizokwenzela ivideo siyenze sinawe sihlangane noma singayenza efonini ngikufonele sikhulume nawe ukhulume uzikhulumele ukuthi udinga umsebenzi onjani kubi. Mhlambe ngenhlanhla ungakwazi ukuthi usizakale. Into engiyifisa ngifisa ukuthi kusizakala abantu. Ngiyabonga kakhulu.